I think le video is long overdue kumele ngabe kade ngayenza ngoba kade ngayibona ingqondo yenu ngizocela isicelo la ngane zakwethu ngicela ukuthi wonke umuntu owayengithanda njoba ningifollowa nje nizinkulungwane ngeinkulungwane la epagini lami ngicela ukuthi wonke umuntu owayengifollowa noma owangifollowayo engithandela nje ukuthi ungibona ngihlupheka. Ngiyakhumbula kwake kwatrenda lana ngenze ivideo by mistake kwavela umkhukhu ebengihlala kuwo. Nawutrendisa ke umkhukhu watrenda wagcwala yonke indawo kwathiwa ngihlala emkhukhwini, awu kanti uhlala emkhukhwini, awu kanti uhlala emkhukhwini. Bengijwayele ukwenza amavideo la ngigqoke iuniform ne-bulletproof ye-security. Bengiyinhlekisa wonke umuntu engihleka, hawu Mantshingelane uyozufu, Mantshingeyane uyozufu li-security, ningithuka ngomsebenzi engibeka ngawo isinkwa etafuleni ukuba yi-security, ningibiza ngawo wonke amagama enithuka ngawo ama-security, oMantshingelane, oMagqanyili, yonke leyo nto leyo. Ngiyakhumbula nje abanye bekhuluma ukuthi mina ngidla uphuthu nethoshi emsebenzini, ngidla uphuthu nethoshi, kuhlekiswa ngomsebenzi ebengiphila ngawo. Ngicela ukuthi ke ngane zakwethu bonke abantu abangifollowa ngoba bethanda inhlupheko kimi, ngicela ukuthi ningi-unfollow kusukela namhlanje. Ngicela nje ukubona ama-followers ehla, ngicela ukubona ama-followers ehla la kwi-account yami. Ngicela nje ukubona ama-followers eshona phansi. Ngiyanicela ngane zakwethu wonke umuntu owangifollowela ukuthi uthanda nje ukuloda engibona ngili security nguMantshingelane njoba benisho ningibiza ngoMantshingelane. Umuntu obengithanda ngoba naku ngihlala emkhukhwini, owangifollowela nje ukuthi ujabulela ukungibona nje ngibhuqabhuqwa indlala, ngihlala emkhukhwini ngili security ngingenalutho. Ngicela ukuthi lolo hlobo labantu ngoba vele ngeke lisawajabulela amavideo ami. Ngeke nje nisawajabulela amavideo ami ngoba vele impilo yami iyashintsha. Njengamanje impilo yami iyashintsha, ngibhizi nayo impilo yami iyashintsha. So ayisekho vele nina into esazonijabulisa kimi ngoba benijabuliswa indlala yami, nijabuliswa ukuhlupheka kimi, nijabuliswa ukungabi nalutho. So ngicela ukuthi bakwethu ukubona izinamba zehla la kwi-account yami, ngicela nje ningihambele, ngicela ningi-unfollowe nonke nje nonke. Uma ngabe nu-200,000 ngicela nihambe nonke ngisale nabantu abawu-30,000. Uma ngabe nu-230 nina ebeningilandela ngoba nithanda inhlupheko kimi, ebenijabuliswa nje ukuthi ngiyahlupheka, ningithanda ngoba ngihlupheka futhi ningithanda ngoba ngithuka indlunkulu nesilo. Nina nje beningithandela ukuthi ngithuka isilo, nithanda ukuthi ngiyahlupheka. Ngicela ukuthi nihambe nje nonke, ngicela ukuthi nihambe nonke, ongcono ngingasali namuntu, ngisale nje ku-0 following ebese ngiqala phansi ngoba vele impilo yami iqala phansi njengamanje. Ngicela nje ukuthi ngoba vele impilo yami iqala phansi, iyashintsha nje iqala phansi. Ngicela ukuthi ngiqale phansi futhi nama-followers, ngifollowe abantu abathanda iqiniso kimi. Wonke umuntu othanda ipoverty kimi, othanda inhlupheko kimi, ngicela nje angifusekele la ekhaya. Ngicela nje angifusekele la ekhaya. Uyabona? Mina phela ngiyena unontanda kubukwa. Mina ngijabuleli ukufollowa mina. Angijabuleli mina i-following. Angisiyena nontanda kubukwa mina. Uyabona? Mina akaze mina ungibone mina ngikhalela ama-followers mina la ko TikTok. Ngikhankasa, ngifolloweni, ngiyabonga seningifollowile. Awukazi ungibone ngenza leyo nto leyo. Mina ngiyena nontanda kubukwa. Konke okubona kule account kuzizele.
konke okubona kule account kuzizele ngoba kwazi kona ukuthi kubonani. Uyabona? So angifuni ke kube ngathi mina nibizwe yimi ukuthi ngifolloweni bese ningithuka lana ningcolise amagama abantu abangonelutho abanganenze lutho ngenxa nje yommona wokungibona impilo yami ishintsha ubona engathi manje engathi impilo yami seyingconywana ebese nimention amagama abantu niwangcolise. Mina i-account yami nje mina nje igama lami li attracte abantu abakhulu kabi kuma societies. Mina igama lami li attracte amakhosi, li attracte ama politician leaders, li attracte abantu abakhulu kabi igama lami. Okushuthi bonke labo bantu basazongcoliswa umona wenu migodoyi ejabulela inhlupheko kimi. Lo mmona wenu wokuthi niloni chapha igama lenkosi ngenhlamba lana nichapha ngenhlamba inkosi inganenze lutho ngoba nizitha zokungibona ngiphumelela. Anikaze ningibone ngipost inkosi ingithengela anything. Anikaze ningibone ngiposta inkosi ingithengela anything. Aninabo ubufakazi bokuthi khona into inkosi eyake yangenzela kona. Aninasi isidingo sokuthi ningcolise igama lenkosi ngingakaze mina ngilimenshine igama layo on the bad way. Ngingakaze mina nginivezele ukuthi nansi inkosi ingenzela ukuthi angikaze ngiyenze into enjengaleyo. Kodwa nina nikwazi ukuthi ngommona wenu ngokukhovane wenu ngokugolwana wenu nizongimonazela ngibe ngiphume enhluphekeni enzima kangaka ngane zakwethu. Kodwa ngane zakwethu yini lento eningizwisa yona? Ngiphume enhluphekeni enzima mina ngimazi uma ongizalayo, angimazi uma ongizalayo. Njoba kwama holiday ka December nje wonke umuntu uhambile uyobona uma wakhe uyojabulisa umzali. Mina anginayo umzali mina kusukela ngimncane angisazi isandla sikama. Njoba ungibona ngingaka nje maye ngaqhamuka mina uma angeke ngize ngimkhombe ngoba angimazi angikaze ngimbone. Ngangiseyingane uma engishiya ngangisakhasa ngangisagaqa ngamadolo ngangisaphathwa mina uma angimazi uma mina mangikhula ngizwe kuthiwa ubaba wayehlukumeza uma ehleze emshaya kuthi uma njalo ayivuka ekseni ayoneka iphilo ayiqamela kulo ngoba lalivuka ekseni liyimanzi zinyembezi ehlukunyezwa ubaba. Ingakho wazi wathatha isinqumo sokungilahla angilahle ubaba engingayazi anda yakhe seloku ngazalwa ushone ngo2011 ubaba angazi ngishi anda yakhe. Seloku nje ubaba uma ngishiya nobaba ubaba akaze angithengele ngisho iunderwear. Angikhulumi nase ngimdala ngikhuluma ngimncane ngiyongena esikoleni kwa first year. Ngikhuluma ngimncane mina makhulunywa ngeuniform yesikole ekuthiwa ngayithengele ubaba. Ngikhumbula kanye empilweni yami kayi1 ubaba engithengela isikhindi neshethi kuphela, akho vest lapho, akho under, akho sokisi, akho scathulo. Kwakuyisikhindi esasibhala uPep neshethi engangiyofunda ngako engangiyongena ngako esikoleni lapha yana esibukeyane eMadundube. Ileyo nto kuphela empilweni yami engake ngayibona mina ekuthiwa ngiyithengele ubaba ngiyongena esikoleni. Angazi lutho mina kababa. Mina ngiphume enhluphekeni enzima kami. Mina bengiye ngihlale ekhaya ngingaphakela ukudla. Kuphele iviki isonto liphele ngingakwazi mina ukudla. Ngangize ngincamela ukuthi mase kulelwe ekitchen kwakukhiwa ekhaya ekitchen kwakhiwa kodwa ngangikwazi ukuthi makulelwe ngincamela ukuthi ngihambe ngigqekeze ekitchen ngiyokha intshela isikhokho ngiyosikhipha emanzini ngoba ekhaya mina mangingaphakelwa amabhodwe ayilala enamanzi. Kwakuphakwa konke ukudla ebese amabhodwe kuthelwa amanzi.
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Max Makanya and he's sending a message to ama-haters akhe. Uyasho nje ukuthi if wamfollowisha lapha etinkundleni tokuqhumana umfollowishela kokuthi uyahlupheka ujabulisa inhlupheko yakhe because there were people who were making fun of him kokuthi ulu-security uhlala emkhukhwini. Uthi nje if wamfollowishela loko cela ukuthi um-unfollowishe nje uqela ukuthi unfollowisha because akasahlupheki and sewudophoreka. Uthi if wamfollowishela ukuthi uthajabulisa kuloku ubhizi umgqeka umtshela ukuthi u-security uyahlupheka uhleka abantu labamgqekako ukhomenta nawe tinto letibi, uthi vele unfollowisha because udophoreka kanye lakasahlupheki impilo yakhe seyibhetha angamanasari na-0 followers kunokuthi abe nibantu labasebadobhoreka because akasahlupheki. Please do comment what you think below down in the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Bye bye.